Ya, sanibonani wengane zakwethu ninjani? Sitaka nimukela ke ku channel yethu, channel yami, channel yakho, i-channel ye-ex-friend yakho ne-ex-boyfriend yakho, i-channel yakho, i-channel yamakoti, i-channel yakamkhulu nakagogo wakho, le i-channel yethu sonke KZN podcast. So ke sizocela ukuthi upress u-like, ungagcina upress u-like, uphinde ucofe ngesizulu ngoba phela ninizwa, and then nibuka ama-advert. This is the only way ningasupporta ngakhona. Noma nje uvela upress u-like noma ushare i-comment, siyacela badle. Yo, namhlanje sivuka ngazo ukuthi singase silahlekelwe inkosi yethu Zulu King of the Nation, Zulu King of the Nation, King of the Zulu Nation, Baba, King Mrs. Zulu kaZwelithini. I think regardless of whatever my mistake akhe esibone ngathi wenzile, at the end of the day he's the king, he is the one who's on the throne, uyena kahle kahle uphethe uZulu wonke, South Africa wonke, umhlaba wonke. Simply with the fact ukuthi futhi ke amaZulu ke sona sizwe ke esikhulu kunawo wonke. Ngicabanga ukuthi ngisho ngokuthiwa wenzile amaphutha oba nenkinga, kodwa asifuni ukulahlekelwa yena, futhi ke asifuni ukuthi simswele njengenkosi yethu. Semncane usanama mistakes and osicabanga ukuthi mhlambe usengaboniseka ufuka ukuthi kukhona abantu abangakwazi ukuthi bambonise kahle. Kuthiwa sekuveleke itulo endilishisa phansi lokudlisa isilo samaZulu, futhi lihlanganisa omunye wabaholi bakaKhongolose obengungqongqoshe kanye nosolwazi thizeni kanye nezinye izikhulu zeNgonyama Trust. Siyayazi ke sonke iNgonyama Trust ukuthi kunombango vele ogijumayo kuwona. Kuthiwa ke laba basizwa owesifazana ongaphakathi endlunkulu kaZulu nothenjwa kakhulu isilume sezulu kaZwelithini obuya thembisa osomabhizinisi ukuthi umhlaba kaZulu uphethwe iNgonyama Trust bazothola ngoba kukhala isicathulo sakhe. Engxoxweni eputshukile ku WhatsApp kuyavela bevumelana ngaphakathi ngokuthi kumele kuxoshwe lo ophekele iNgonyama ukuze kufake umuntu wabo ngenhloso yokuthi bayidlise. UMsizulu uzwa ngami manje ngoba nalenja oseyixoshile sesizokwazi ukufaka nompheki chef wethu ukuze amufakele lo muthi ozokwenza sikwazi ukumlawula kahle kahle, kusho omunye wembhalo ekade ikhona ku WhatsApp. Kuthiwa mlayezo ukhuluma ngenkinga, uthole mlayezo ekhuluma nangokuthi inkinga umntwana uSimakade uyathithiza, ngakho kungcono ukuba kugxilwe kuyena uMsizulu. So kulama WhatsApp messages bathi ke umntwana uSimakade uyathithiza, so ngeke bakwazi ukuthi bamfake, so bazodlisa lo uMsizulu ngaphakathi, bamdlisela ukuthi bakwazi ukuthi bamcontrol, bezwe ngaye yonke into abayishoyo ayilalele. Mebethi sign assign, mebethi ambiyochama bethi hlala la yabona abafethu. Sitholile ukuthi lezi nkulumo lezi sezifinyelela kuyiNgonyama kanye nabafowabo. Fortunately enough sesiyazi ukuthi inkulumo lezi zifikile kuyona iKing of the Kings uMsizulu siyazazi. So lokho kholele ekuthenini ukuthi kwathi ngolwesibili ebusuku udadewabo Silo okungumntwana ubukhosi bemvelo lomuhleke avutha amalangabe afonele bezobunhloli abasebenza neNgonyama acela ukukhuluma nayo nokwenze wakwazi ukuyixwayisa ngetulo elikhona. Dadewabo ke ubese kwazi ukuthi axwayise umfowabo amtshela ukuthi ilalela lento le njengoba kanje izomela isukumela. Abanye abasebenza eduze neNgonyama kwezokuphepha kuthiwa sebevele bekhala, kuthiwa bebevele bekhala ngokuphepha kwayo okusengcuphene ngenxa yalona wesifazana osebenza eduze nayo okuthiwa uthembise izikhulu zepolitiki nosomabhizinisi ukuthi konke kuhamba ngohlelo. Kuthiwa ubunzima bempilo eNgonyama sebuthusa ngisho onina bakhe abancane lapha yana. Khumbula phela ukuthi inkosi uMsizulu uma wakho waseSwatini uzalwa lapha ebukhosini ne king yangale eSwatini uNkosi uMswati. Kuthiwa ke seyifinyeleleke lapha yana ke eba kubafowabo bama wakhe kanjalo nodadewabo bama wakhe
abazalwa ngale kwinkosi uMswati. Kuthiwe-ke nje sebezwile sebevele bangenelela bacela nokuthi ngonyama yamaswati kanye nogogo weSilo uMisuzulu kaZwelithini uLathwala ngale kulela side bangenele. Kuthiwa-ke inkosi yami indlela ingonyama eseyiphila impilo ebuhlungu ngakhona kuthiwa siyathusa ithusa wonke umuntu njengamanje. Kuthiwa kunqanyulwe ngisho ithimba lezokuphepha nokuthiwa selibhekisa eSwatini wahamba nabantwana bambali. Ake akasahambi-ke nalethemba lakhe lezokuphepha eliningi uMisuzulu njengoba ehambile nje wangale eSwatini njengamanje kuthiwa lincishisiwe ngoba akufunakala ahambe nabantu abaningi abasathembi umuntu. Kuzokuba nembuzo kwazoba ukuphepha ukuthi yenzelwa lento ngoba ingonyama ayisaphilile inhlobo. Becaca ukuthi inhloso ukuthi ibulawe isendleleni iyeSwatini kodwa kwenzeka ngoba ibuye iphila kusho umthombo osondelene neSilo. Dadwa beSilo ongumntwana ubukhosi bemvelo uthintiwe-ke ngale sambuza ukuthi ithini into wathi hayi kubuhlungu ngoba kuyacaca ukuthi umfowabo akasaphephile enhlobo. Ngiphoqelekile ukuba ngimfonele ukuze ahlale eqaphile. Okuba ukuthi eqaleni bekulokhu kusetshalaliswa amanga ngegama lami besiqhatha nomfowethu kuthiwa mina ngifuna ukumbulala. Kuthiwa mina ngifuna ukumbulala. Kuthiwa mina ngifuna ukumbulala kodwa namuhla bayavela ngempela abaphezu kwaleli tulo kusho umntwana ubukhosi bemvelo. Sizokhumbula ubukhosi bemveleko kanye noMisuzulu bebengazwani kahle ngoba bekhamba yena phambili kuthiwa akamfuna ahlale esihlalweni. Ukhala nangokuthi ke ugele lo ubukhosi bemvelo ukhala nangokuthi umama wabo indlovukazi uMantombi kaSobhuza yadliswa naye njengoba yashona ngendlela engaqondakali. Kanti nomkhulu wabo uBhekuzulu nyanga yesizwe Solomon naye kwavela ukuthi wayedlisiwe ngo1968. Bakhala ke ngokuthi kwenzeka konke le njogo ngesonto elidlule ngoLwesibili kwaba nomhlangano wokuqinisa itulo lokuketula eSilo obuka kadla amahlahla. Umntwana uMboniso wayengxenye yalo mhlangano kodwa akafunanga ukuphumela obala akatshela bamaphepha ukuthi lo mhlangano kwakuwani. Kuthiwa ke iSilo ke indlela esengathembi ngalutho ngayo kulezi insuku sigcine sekhomba indlela uNdunankulu waso umfundisi Thulasizwe kanye nomntwana wakaMinya uSimphiwe eButhelezi. Kuthiwa ke ezinye izinto ezenza ukuthi amxoshe uReverend Buthelezi aphinde axosha nalo asanda kumxosha uSimphiwe Mzulu okade emkhulumela. Naye nonkosikazi wakhe ngiyacaca ukuthi ngathi akasamthembi. Likhumbula phela namhlanje ukuthi umhla ka13 and bekade kumele ngomhla ka12 iSilo siphinde sikhipha idate according to abantu bakankosikazi yakhe lengaleleni intshumazi sesuma kaEnzo bathi ngomhla ka12 iSilo sizobuyela sizobatshela idate entsha sibuyele khona lapha. Kodwa ke iSilo sithathile amabombo sabhekisa kuphi eSwatini ekhaya kubo kwamawakhe ngoba impela izinto lapha ebukhosini kubuka zingekho kahle. Ngicabanga ukuthi ke uMisuzulu usengcupheni. But then again futhi nalabafazi bakhe ngeke asabathemba akanamfazi kahle kahle uMisuzulu njengamanje unalendlovukazi le angayithembi na ngoba kwathi maxosho uSimphiwe Zulu yavuka injebovu. Manje question was wena uzeleni le ekhaya uzeleni ngathi uzoshada mina mengixosha abafowethu emsebenzini uhlangana naphi wena yabo. So usengcupheni umntana abantu uswele angazi manje nami usibese ngenza kanjani mhlambe mina ke ngihambe ngiye lapha khona ngiyohlala naseSilo ngisiphekele mina nje Mswalofu kwa mina anginankinga yabo ngididiseke mina masikhokha imali nje sona senginika imali mhlambe ngiyithathele ngithengele imali ama-champagne. Ngicabanga mhlambe isona solution manje ngaphela manje lento yakho uthi uNtuntu eSwatini kufunakala le mali ngonyama trust ingonyama trust imali edingakalayo naye ubhale ecisha ke naye abuya izidlele umthunzi. Nkosi yami ngaze ngitheni. Love and light to the king of the Zulu nation, King Misuzulu. We hope the fact ukuthi ke mhlambe ke umalume wakhe ngalo King uMswati uzokwazi mhlambe saqhamuka neplane ethile esile. And I think mina what is most important right now is the fact ukuthi whoever osethimini yakhe njengamanje bonke nje abadelizwe kuthi vele kuzithathela umlungu nje uthile iColorado noma iChina nabo mamkhizi bephela amaChina avele oqashela iChina elizoyenza njani elizodonswa ngendlebe ukuthi walalela umuntu umuntu sokunquma.